Kanje ngikuvakashele kwicapacity yami yokubuhlalo we-school governing body kule sikole osimeme mayelana naso. Right ke mlaleli weNtokozo FM ke uyayizwela ke uthi umhlonishwe naye igqoko zakhe eziningi ngendlela emangalisayo nesiqhoko sokuba ke nobhala wesifunda kuyona ke sanki waphinde futhi abe nesiqhoko sokuba ke usihlalo wesigungu esilawula isikole iPitela primary school esikhona la eMbombolo kuyisikole esenza kahle kakhulu kuyisikole esisematheni semgangathweni kule insuku zamanje ingakho sesiqinisekise siuhlelo siyasiqeketha current affairs konke okwenzakala kakhulukazi kule ndawo esiyisakazelayo siyakwazi ukuthi sikufike kona siqhumane nako sikwazi ke ukuthi sikwenze ngendlela eyiyona. Mhlonishwa asibheke silungise sibuke sibuyekeze indaba ukuthi siqale nje ekuthenini ke umatikuletsheni ulindele imphumela ngomhla ka-13 mhlawumbe ithini lakho elokuqala nje ukubhekisa kubazali ngendlela yokulungiselela abantwana ukuba imphumela noma ngabe iphuma ithini kodwa ke umntwana akwazi ukuyamukela. Msakazi uthinta indaba enkulu. Mhlambe msakazi bekufanele iqale ningiqale ngokwenza leyo yenzile yokuthi ngiqolisele uthisha omkhulu sithe uma singaphandle nje simisa inqola zabelungu kwawo nodingo oluthi kunemeeting ekufanele angene kuyona ethintana ngqo nodaba nami ebezize ngalo naye la ekhaya. Yes. Nawo ke umuntu akangene ngqo kulo ishoyo cha msakazi uthinta indaba enkulu indaba yokukhishwa kwemiphumela kamatikuletsheni. Yes. Siyafisa msakazi singabazali babantwana ukuthi abazali babagqugquzela abantwana babahlalise phansi babakhulumise ekuthenini noma ngabe izinto azihambanga kahle kumntwana emphumeleni kamatikuletsheni akusho ukuphela kwempilo. Angeke ngisho kwemsakazi ukuthi yini engiyenzayo ngokwetoho ngaphandle kwalezi zezepolitiki kodwa ngumsebenzi nje wesinye seyibhedlela ezinkulukazi leThekwini. Lokhu ngikushisa ukuthi manje ngifike kulelo zinga msakazi ngomunye wabantwana abake bangenza kahle kumatikuletsheni empeleni umatikuletsheni mina ngaze ngawuphasa sengikwenze kwesithathu msakazi. Okay. Angikwazanga ukuthi uma ngihluleke kokuqala bese ngithi isixazululo salowo wehluleka intambo. Ngoba iyona ndlela abantwana ababuka ngayo. Kodwa ke bazali emakhaya asivumi ukuthi sinesandla nathi endleleni abantwana abathatha ngayo inqumo ngoba sifike sithi isikade singabalekeleli ngokwanele ezifundweni nasekufundeni kwabo ebese silindele imlingo kubona uma sekufanele kuphume imphumela. Akwesihlaleni nje phansi nabantwana singaqhele eduze kwabo kakhulu ngenxa ukuthi sisondele kulesikhathi osishoyo umsakazi senzele ukuthi sizibone nezimpawu uma kungenzeka umntwana sibone ngathi usenomcabango ongemuhle ngenxa yokungazethembi. Kodwa ke kubona bonke msakazi sengiphethe abantwana bebenza umatikuletsheni kulonyaka esisuka kuwona ka2024 sibafisela konke okuhle sibafisela impumelelo into edale ukuthi abantwana bethu sibayise ezikoleni ngoba sifisa ukuthi sibabone bephumelela ngelinye ilanga. Nabo ke bonke abebenza umatikuletsheni msakazi sifisa ukuthi engazi ukuthi bangayithola bevela la kuvelwa khona uma wenze kahle msakazi. Right ke sakuyona ke Ntokozo FM 101.2 uhlelo lwezindaba zomphakathi uhlelo eqinisekisa ngaso sonke isikhathi lihamba lifinyelele kuzo zonke ke indawo namagumbi onke lesifundazwe kwaZulu Natal kakhulukazi ke sifunda salo ke iTheku sodabeni oluhle kakhulu la khona ke esikoleni ke samabanga aphansi ke iPitela ekhona eMbombolo kuyisikole esibe nethuba ke lingqayizivele lokwazi ke uapplyela abantwana kwezinye ke zezikhungo ezaziwa kakhulu ngezi ukuthi ke zikhipha ke ukhrimu abantwana nobonakala ke ugcine kosuku bakhona komntwana otonyulwayo ekungulwandile enhloko. Mhlawumbe ke mhlonishwa awuvele ke usithathe usibeke ngalo ke uhlelo lwakhe uOprah Nick finyelela kanjani ekuthenini ke leselibone kubalekile ukuba ke libe ingxenye labo ababhalisela ke abantwana babo ukuthi bathole ikhala ekusona isikole. Asibonge msakazi. Wemsakazi uyabona ke empilweni baye bathabadala labangaphambili kwethu kubambe ezingelayo. Yes. Empilweni siphila emhlabeni wokuzingela nokufuna ngaso sonke isikhathi. Uma ke siphila emhlabeni wokuzingela nokufuna msakazi njalo ekwesethi isikole sihlale senza isiqiniseko sokuthi unyaka nonyaka ukhona umntwana wethu noma uyiproduct yethu esikhuluma ngemlingo ngaye. Njengoba kade ngitshela nje sizixoxelekele notingweni msakazi ukuthi ngonyaka odlule sasimenywe isikole sasesibusisiwe comprehensive technical high school esikhona eMbumbulu
isizathu sokuthi basimeme kwakuwukuthi omunye wabafundi abayi-product yethu njenge-primary school ePitela wephase ngendlela enhle ngokokuthi i-University yase-Northwest yamqoka yathi icela ukuyithathela yena imfundise imenzele iziqu zobudokotela abazali abazokhokha ngisho isenti kuzothwala bona kuze kuyophuma ekugcineni beyi-university. Kuona kunyaka odlule emsakazi sibe nabantwana abambalwa esathi uma sibona amathuba esikoleni sika-Oprah loke wane-Oprah Winfrey Show. Sathi awesi-apply nathi ngoba nangu uWinfrey ngokwe-background yakhe wakhula ewumntwana wentombazane kodwa ohlukumezekayo ngazo zonke indlela ongayicabanga nengeke ngiyibize ngoba ezinye zidala uhlevane. Ekukhuleni kwakhe-ke uthi wabe sethatha isinqumo sokuthi ngoba kubukeka abantwana besifazane noma abamantombazane bengamelelekile noma ngolimi lwaphesheya be-disadvantaged, yena uzoba nohlelo oluthi nje njalo umethuthukisa uyothuthukisa abantwana bamantombazane. Hhayi-ke saphosa-ke nathi udobo njengesikole sasePitela sathi nathi siphakamisa isandla wemama Oprah uma kwenzeka lesicelo sifika kuwena sinabo abantwana esibone ngathi bakulungele nathi ukuza kuwena. Remember kuma sikhuluma ngo-Oprah sikhuluma ngomuntu waphesheya kweyilwandle okhuluma lesilungu esisikhuluma ngamakhala. Wabhala ku-Oprah ngabasebenzi bakhe wathi hhayi kuma-application esiwathumele ukhona umntwana abone ngathi angasebenza naye ucela simsondeze eduze yena uqobo lwakhe ayomenzisa inhlolo khono lesesithi interview. Uyamcabanga umntwana wase-primary school eyokhuluma kwi-interview yesilungu nomlungu okhuluma lesingisi sasemakhaya esiphuma ngamakhala. Hhayi wahamba-ke unkosazana uLwandile Ndlovu samthemba nje samphosa-ke ezibeni esishonayo wahamba. Hhayi wabuya kwadlula insu amasontwana ambalwa wabhala u-Oprah wathi ngabe wenze elikhulu iphutha uma ngase kuthiwe lo mntwana uyoqhubeka afunde ey'koleni zangakubo eMbumbulu ucela ukumthatha. Akamthathi-ke umsakazi ukuthi uyomfundisa nje only high school ngoba sikhuluma ngomntwana obenza standard 5 waya kokwenza inhlolo khono ngesilungu saphesheya wafike wachaza umlungu waphesheya. Wasethi ku-Oprah ngizomthatha lo mntwana ngimfake ngaphansi kwekhwapha lami esikoleni sami kusukela ku-standard 8 lo ku-standard 6 loku-grade 8 manje kuze kuyofika kwa-grade 12 loku-standard 10 ngokwami nawe. Wathi kodwa-ke angizogcina lapho uma eqeda nje umatikuletsheni wakhe ngizomthatha ngimyise kwenye yama-university phesheya kwezilwandle ayofunda kuleyo university lezo yifundayo bekulungela ukuyifunda uyoza abuye ekhaya ngoba yena u-Oprah esemtholele umsebenzi wam-asayina. Nakhona makhulu kamathuba kade siwutshela umndeni wabe sinenkonzo yomkhuleko yokumvalelisa umntwana ngoba uyahamba ngomgqibelo lesiya kuwona. Besiwutshela kumndeni ukuthi siyanizwa mndeni uma nithi niyoze nimbone umntwana wenu uma eseqede e-university yaphesheya esesebenza. Kodwa sifuna ukuniqinisekisa ukuthi kuyiqiniso kangakanani lokho ngoba uma efunde enyuvesi yaphesheya kweyilwandle namathuba phela ukuthola amatoho phesheya kwezilwandle ayobe sekhona. Nawe usasho ukuthi uzombona uma eqeda usuyothi wena uyombona nje uma ethole iy'nsuku zokuphumula lezo sithi ama-off etohweni ngoba siqinisekisile ukuthi uzofunda ngakephi. Kodwa izifundo zakhe emsakazi kusukela ka-standard 6 uyophuma e-university zizothwalwa yilesa sikole samama u-Oprah. Mfethu siyazi kahle mhlophe ukuthi isikole ke iPitela singezinye ke zeyikole abantu abaningi abasihlonipha ngendlela ke mangalisayo njengoba sazi ukuthi kwaba ke sona isikole sokuqala eMbumbulu ukuthi sibe nawo ke nawo ama class awu ke computer. Mhlawumbe lokho kusho ukuthini ngesikole sisona? Msakazi muhle kakhulu umbuzo wakho. Msakazi kusho ukuthi othisha bakulesa sikole nabazali abanabantwana abafunda kulesa sikole uveza ukuthi bazimisele futhi bayikhuthalele kangakanani imfundo yabo. Mina nje emsakazi njengosihlalo wekomiti elilawula ukuphathwa kwesikole ngihlale ngibatshela abazali ngithi zikhona izikole koManzimtoti zikhona izikole koMhlanga nakephi kodwa ngifuni neyodwa ingane yangakithi eMbumbulu eyophuma iye kulezo zikole. Okwethu okusihlalele njengomphakathi nabazali ukulanda leya quality ekuleza zikole esemadolobheni silethe eMbumbulu. Kungaleso sizathu ke msakazi eminyakeni emine edlule sibe isikole sokuqala iMbumbulu yonke jikelele ukuthi kusukela ku standard 1 kuyophuma ka standard 5 ufunda icomputer esikoleni sethu.
siyisikole sokuqala emlandweni. Siyisikole sokuqala emlandweni waseMbumbulu ukuthi kube nomntwana ozothathwa nje zikhondla njengo-opera bathi bayoyifundisa. Siyi-primary yokuqala eMbumbulu ukuproducer kulesikhathi nje sama-2000 ukuproducer udokotela njengoba kade ngisho. Sinamaphupho-ke emsakazi ngokukhulu kuyimisela kwethu. Isifiso sethu esikhulu nje ukuthi mhlambe ngokwamagagase nomoya nani basakazi nisilekelela, ngoba siyazi ukuthi komthwalume kunama boarding school la ingane ifunda ihlala khona. Now why kufanele sithathe ingane zethu eMbumbulu sizise komthwalume sizise kephi asizami ngani ukuxhumana nosomabhizinisi le boarding school esiyibona kwezinye izikole ezikude siyenze sibe nayo ePitela. Into nje siyenzayo njengamanje umsakazi ukuthi ngaphandle kokuthi umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal nakuzolonke awukasiregister awukasibhalisi, kodwa asinayo thina umntwana othi umefika esikoleni sethu ePitela ebese sithi ngoba engazi ukuthi lo uthatha kancane noma unomqondo othe ungalingani nowabanye, nasi isikole eMlazi kaQ akayi ngakhona. Sinalo uhlelo, sinama class adila ngqo nalabo bantwana khona ngaphakathi kwesethu isikole. Right ke mabusana kuvulela umsakazo ohlelo siyaziqeketha current affairs kumbula igama umjabulelo isibongo ngingwa manje nesihambeli sethu kusiyabonga Cabasho usihlalo kwesigugu esilawula isikole ke iPitela. Sizobheka ngendaba ezinhle zanamuhla lakho nabe benomkhuleko namandla okuphelezela ke umntwana ke uLwandile wakandlovu bengomunye abantwana abathe baqokwa kuba ke baye esikoleni saOprah Winfrey kuba bayaqhubeka nokufunda khona. Mfethu ke singekushadazela ukuthi namhlanje njengoba beninawo ke umkhuleko bezikhona ke ihambeli bezikhona phela ngibophezele kumlaleli esekhaya. Ngiyazi ukuthi umlaleli uselindele ukuthi umntwana simthola nini. Cha, ngolosine lolu esiya kulona thisha omkhulu uyeza noma ke ngibona isikhathi sobe sesincane kodwa uyeza. Ngiyayibophezela lapho ngasekhaya ngolosine sizoba naye umntwana kulolu uhlelo siyaziqeketha current affairs. Before ahambe kubaleke kakhulu ukuthi sibe kanye naye ukuze sizomnika ithuba lokuthi ayibongela phinde futhi agqugquzele nabantwana abanye ukuthi ukuzimisela kuzala impumelelo. Iziphi ihambele bekade zikhona usukwini namhlanje? Hayi bezikhona umsakazi. Thina qala sithi besinobaba oke waba uMEC wezempilo KwaZulu-Natal, waba usekela ngqongqoshe kuzwelonke wezempilo eSouth Africa, njengamanje osihlalo wekomiti elilawula ezempilo kuzwelonke. Ubaba udokotela uSibongiseni Dlomo ubeyingxenye lo mpimbi. Sibe nobaba uVusi Ndwandwe kanye nobaba uNonhlanhla nomama uNonhlanhla Malinga abasebenza eParliament abasephalamende likazwelonke. Sibe nomphathi wabahloli kwiCMC yaseMlazi umphathi wabahloli nokade umhloli naye ubaba uMr Tim Loyi. Sibe nabefundisi ngokuhlukahlukana abebeholwa umfundisi uSizwe Manqele. Bebebaningi umsakazi ngingabala ngingaqedi, bebebaningi kakhulu ngoba abantu bazithobile nje. Besikadeke umsakazi sithole nesithembiso besiqhamuka kwaSABC. Ngiyazi ke mina nomsakazi ozimele kodwa kona ukubamaketha ukubala nje abantu uthenge ngesikhathi sokugcina nje kwaneyinqushunqusha eyivelayo kwelinye lamaqembu ezepolitiki yabadonsa-ke leyo yabaphunyula kuthina bagcina bengasafikiwe. Kodwa-ke yenziwe i-interview emoyeni nabo ukuveza nje into yomntwana. Right ke mabusana uvulela umsakazo sikomzane ukuthi kanjani singinikezele ithuba umlaleli lapho ngasekhaya kuba ke usithinte ku-competition yethu yebhola eBetway Premiership. La khona ke sikubuza ukuthi liphi ke iqembu elidlala namaZulu kusasa eKings Welithini Stadium. Saqinisekisa ukuthi ke ukuthumelela kwakho usebenzisa inombolo 0817119151 0817119151 uthumela iVN noma ubhale ukusho ke ukuthi liphi iqembu okuyilona ke lizobe lidlala namaZulu eKings Welithini Stadium kusasa. Nakanje uma sithi 52 sobe sesikudlalela ke labo abathe bathumelela sikufundela ke nalabo basinikezele impendulo ke ukuthi impendulo zibe izona yini bese siyakwazisa ke nendlela yokuthola amathikithi kusasa. Right, masisa kanje sanake umfowethu umfoka Cabasho ke osihlalo wesigungu esilawula sona ke isikole iPitela Primary School esikhona eMbumbulu. Kungezinye ke zezikole ke ezibeka ke iMbumbulu kwibalazwe ngenxa ukuthi ke izinto ezenzeka khona ke izinto ezinkulu
phezulu kakhulu ke nathi umsakazo esisakaza sifike khona ke Pitela sithe uma ngabe ke beba nethuba eliyingqayizi vele lokuba nomntwana ke uLwandile Ndlovu bese ke nathi siyabadonsa eduze ngiyaqinisekisa ukuthi nakanjani ngolwesine ke usihlalo uzofika naye ke umntwana ke uLwandile ngiyayibophezela kuwe lapho umlaleli ngasekhaya ukuthi cha usihlalo uzofika naye uLwandile wakaNdlovu ngalo ke uLwesine kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi sasiphetha mfowethu ngokubukelela ke isikhathi sethu umuntu ke uzoyibuza athi yini ngenza ngilethe umntwana wami ke esikoleni ke iPitela kunabantwana othola ukuthi bakhona embumbulu kodwa indlela yokucabanga kwabazali babona sengazi ukuthi izikole ezilungele ubantwana bazo zingaphandle kwembombolo into ngayisho engenza umzali ekhona ekhaya abone ukuthi hayi kubalekile ukuthi nezikole ezikhona endaweni kakhulukazi yona kayiPitela ekwaba isikole sokuqala embombolo ukuthi sibe neclass lecomputer msakazi ziningi msakazi into engadala ukuthi umlaleli ekhaya noma esemlanzi ekamashe esemgababe esentuzuma alethi ingane yakhe ePitela angithi umsakazi manje ngikubalela itukuthwane besinazo ngibale ngaze ngabala noDokotela uSibongiseni Ndlovu uSibongiseni Ndlovu is our first product if I can say so omunye wabantu abakhiqizwe lesiya sikole ke into enhle siyenzayo ileyo ukuthi uma nje kunomntwana wethu okenje kwavela ubhozo umsakazi kwangathi ufuna ukuvelela kuze kuyoshona ilanga simlandele size siyohlukana naye ngegudu uma ehamba eqala nawo ke yonke le nto indlela yokunakekela umntwana size siyongenelela ekhaya uyabona nje umsakazi ngifuna ukwenzela isibonelo esilula ngathi uma ngiqala nje ngiyoba usihlalo wesigungu esilawula isikole kulesa sikole ngafike ngacela into ethi isikhathi asiphila kusona ziphelile izikhathi zokuthi ikhaya lomntwana ulibone ngomntwana noma ikuba ungalazi kwesethu nje isikole msakazi nje ngifike nje njengosihlalo ngisho ngingaxoxile namuntu ngizizulele nje egekeni ngebreak ngibona awuzadabuka leza iqathulo ndodana awuzala uhlala nobani ekhaya kunjani kanje bese ngithi lalelake thisho usibani into wena nalomntwana kulela hhovisi nginane hhovisi ke esikoleni njengosihlalo nje into engajwayelekile ngithi ngena naye kulela hhovisi ufika umbhekela ukuthi ugqoka usize bani wesicathulo ngonyaka odlule nje umsakazi ngoba izingane zethu aziningi kakhulu sasithole nje uxhaso kwenye inkampani engeke ngayidayisa noko ngoba kuzogcina kwethu uxhaso lwethu yathi nje le nkampani icathulo amasokisi ibhlukwe ishirt ianda ibhande nga 4444 wonke umntwana esikoleni wow nawo ke nakulonyaka umsakazi zikhona izimanga ezizokwenzeka mhlambe sizobukhanda nobudlelwano bethu ngoba buya ngokukhula uthi njalo uma siyokwenza lezi zinto sinibize nje niintokozo FM nizozibonela ukuthi bakhona abantu abasayimisele ngemfundo nentuthuko yomuntu omnyama eSouth Africa singezeke sakushiya ngaphandle umsakazi ukuthi nekhansela le ward la isikole sakhiwe khona ukukhansela umbuyiseni Mkhize njalo uma sizovula izikole ka 100 ngoba isikole sethu sise 100 asifuni ukumdlela amandla akhe uhlale ezoqhamuka simqelile noma singamqelile ukhona ahlale ezoqhamuka nako ngonyaka odlule nje ngathi ngiyiyela komunye umhlangano ngahlangana naye wathi sihlala ubhekephi ngathi ngiphuthime emhlanganweni wathi ngiyesikoleni sakho sihlalo ngiphethe iqathulo ezu70 la ngemuva emotweni ngiyonika zona ninikeze abantwana so singabantu nje umsakazi abayikhathalele kakhulu imfundo yabantwana inhlala kahle yabantwana yabona nje kubi ngoba nangilothisha omkhulu asaqhamukile ngize ngikhale mina lo wathisha omkhulu imoto yakhe iyona yonke into esikoleni ugandaganda iambulance ikona konke ibaker ngazi sine ngayibala esikoleni ke for the first time ever ke futhi siyisikole sinanesigroom nje awuguli siqale eclinic ugula siqale khona la siqale angikubambe mhlonishwa ngenxa yesikhathi sami ke ngenxa yokuthi ngo52 sizobe sesiwinisa laba abamamathikithi ngiphinde nalapho emlaleli ngasekhaya ngiyicommittee direct or indirect nosihlalo ukuthi ngolosine njengoba uthisha omkhulu egcine bambezelekile kwi-meeting emotweni ne-department sibe naye ngolosine nomntwana uLwandile kubaleke kakhulu ukuthi uma isikole esingaphansi kwembombolo okuyindawo esisakazelayo uma kukhona okwenzakalayo
singezwa ngenzwa bethi kungagcini futhi kube udaba olusabalala kwezinye indawo thina inhloso nqangi yethu ukusakaza nomphakathi nabo bese emphakathini esikubona kugcine kube ukuthi kuthiwa umbonile uthisha omkhulu wasesikoleni esithize umbonile usihlalo weboard sifisa konke kuqala emsakazweni Ntokozo FM elakho lokugcina mfundisi asibonge umsakazi kamsakazi elami lokugcina lizothi ngoba naku siyabuya ngolesine akuzobe lokudina ngempela kodwa sizothi asiqale ngokubonga kwintokozo FM ukuthi njalo uma kunezinto ezinhle emphakathini ihlala isondele ukuthi iziveze lezo zinto ebese sithi ke umyalezo nje obheke kumntwana noma mina ngimthumelelile kodwa ke sesiwenza through iradio umntwana wethu simfisela konke okuhle emsakazi ngendlela ukuthi ngimbalele izinto zambili ngathi ke esikoleni umsakazi akayikomitha akayela abafana uyolanda imfundo nesitifiketi sakhe abuya zokondla umndeni so namanje ke umsakazi simile kulelo sizothi ke ngolesine esesikhuluma ekhona ebese ke sigeqa amagula umsakazi wena uhlaba usageqa amagula nje siyabonga kakhulu mfethu intela wama Mathilisi Rathi ke sikhathi sami ke masike nje siyangivumela ukuthi ngibantshontshe laba ke abathe bathumela